Into yamfundisi. Idimoni. Umuntu amfundisi ofaka into engaka. Uthi ubani wena? Hayi kazokuchazela. Uhlangana nomfundisi wena. Hayi bo kahle bo. Yabo sisi. Yabona manje. Engeke ngizomela ngichazele mina. Idimoni le. Angeke mina ngeke understand. Futhi ngale mfethu. Ah, ubalo. Usibude boy. Ah, uMabukhari, sure. Mabukhari. Kuzomela simthole mfethu lo, simdinga mfethu le staff sakhe esisha mfethu. Esirayithini boy, esirayithini. Ah, mfethu asihlansi maqala mfethu sesiqabula mfethu. Ngeke mfethu, angeke. Kumele sisitholile boy. Sihlukane nalo mfethu lona. Oskido ah, plus. Uyabheda la mjeda mfethu. Hayi, ufuthe ufuhle mfethu plus oskido yasigqilaza nje ya. Hayi, lo mfethu lo. Akusicabangeli nje la mjeda. Hayi, manje sikhuphuka uMabukhari, nawe uyazi. Yebo, uyakhuluma ke manje mfethu. Nangimanje futhi singakhuphuka bese sibheka lo mfethu lona. Imali ikhona. Kwimali mfethu kumele siqale sizwe kuyena ukuthi kuyimalini impahleni. Bese kuba usehlanganisa-ke thina futhi yabo lona. Asisobamba sisibamba toka siqala. Azoke boy, sikhuphuke mntanami simqala-ke. Nkosikazi yami. Awu, usho ukuthi sengimubi ngaleyo ndlela ukuthi awusuhlula ngisho nokungibheka. Kodwa ubusungazi emva kweminyaka emingaka. Sungaze umukanise naleya ntombazane pho. Nkosikazi, lokho kwenzekile namhlanje nami bengingaqondile. Futhi-ke nawe nje ubonile lo muntu uphazamisekile ngokomqondo. Waseza la esontweni. Bizobanda esontweni baba. Nkosikazi yami. Ngangithola naye kudala nkosikazi. Manje ukuza la enkonzweni, ubizobani useze la enkonzweni? Kodwa ngiqinisile nkosikazi, ngiqinisile. Ngiyafunga kuwena ngithi angisoze ngayenza into efana nale nkosikazi. Wena umuhle kabi nkosikazi yami. Ngakushada ngoba nakho ungigculisa. Ngizwe ukuthi ngiyakuthanda. Baba kumele sikhulekele izinto ezinjengalezi. Ngale kwalokho uzophela umuzi wethu. Yazi kuyangijabulisa lokho ukuthi ucabanga njengoba ngicabanga nami. Cela nkosikazi sisukume sikhuleke. Nkulunkulu onamandla. Baba siyabonga. Wena mdala wethu. Wena uma ngabe sikumele nje. Wena owenza izwe nomhlaba. Sibonga ngalo mndeni. Wena owazelana iy'mpilo zethu. Sibonga. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga. Ngibiyela lo mshado. Sikhulekile emakhosini. Wethwasa, awuyobheka usubalo semnyango. Hayi imhlala ke le. Wethwasa, awuze nebhayi mntana ubhincise nangu untombazane. Angena kunje le mntana. Okahle ngana ngifuna ngabayi. Hayi wemntanami kusedlozini ke la, isendlini yethonga le. Awuzofika ubhushuzela kanjena, umise lamadwele engazi ukuthi umfana uzohlala kahle. Thwasa, mfake ibhayi. Usizo njalo olufuna njengoba unqunu nje uhamba ngezinqu nje. Makhosi angizange ukuthi uzongibheka ukuthi ngibeni ngifuna umuthi mina kuphela. Hayi, umuthi. Ngiyalingwa. Hey, ngiyalingwa namhlanje edlozini. Wemntanami uzongiphumela ke, uthathe isikhwama sakho uphume ngomnyango. Akusikhona epoint lana lokho uqhamuka ngamathanga kanje. Hayi bo, usufuna ukuphuma ungaboni lana. Hayi ngiyalingwa phela nezinto zakho. Ake ngithatha amathanga engafuna ukuphuma sakho ndemehlweni. Ungazodina odina kusho baba omkhulu usinelo. Hey! Thokelani! Hey! Nakho zonke baba. Ah, sibura. Hayi King. Ya, thina ntwanazi. Hey. Hey, ngiyacabanga mnganami. Ngiyacabanga King hey. Ngiyabheda mfana. Yabo nje ngithuna mfethu ngibophana nezone nje. Hey, ngicabanga mfana. Hey, ngiyabhora eNatal mfethu. Engikhumbule eJozi mina. 5 plus eJozi besikhipha baby jam lapho. Yo mfethu. Hey mfethu kuyabhora lapha eNatal. Buka mfethu uthi ahamba uhlangana nebulongo ingane kuyaphithizela mfethu. Ngikhumbula iJozi. Ya, mfethu bazi iJozi. Wena mfethu kocabanga singahlanganisa kanjani imali la? Eh mfethu angazi. Yabo mfethu nje kuphela isipanje eJozi. Uyazi mina mfethu nayo iplan. Thini mfethu King? Mfethu la singayidayisa la. Kanti. Hayi King. Hayi King bro. Yabo manje uyilahla ke King. Mfethu uphume eJozi phela thina. Siphume eJozi mfethu. Kumele babone mfethu ukuthi bona mfethu siqala la. Yabo. Kanjani King? Kanjani? And plus there's ukuthi ukhona umuntu umjito othi uyadayisa la kanti uthi udayisa nje isihlahlanyana nje la yabo. Shiya abafana abadayisela inkantini yabo mfethu. Thina sifuna imali eserious mfethu. Lento mfethu uzoyithola phi mfethu isikhwama sa 10 rand. So thina sishaya lento yabo private day after sesiyajumpela ku drug. Kanjani King? Ngoba phela asazi namabhayi. Asazi ngisho amabhayi. Sidayisa ikantina sijumpela kwi drug. Sipopa imali. Siyayitola le ndawo mfethu. Ngiyakutshela. Uhlele emqondweni onje mfethu. Angifuni ukukaba mama, ngithanda mfethu nemali mfethu. Eh King mfethu. Eh King ngifuna mfethu imali mina. Ngenza noma yini mfethu ukuthi ngithole ihlangene imali ku drug wena uthi qhas. La usapmali sikala la phansi. Ngiyanthola. Asisonke. Yeah. Sisonke. So yenza le. Yabo. Ngifuna imali mina mfethu. No ngabe ha mfethu ngeke mfethu lo deal my own mfethu asangeke. Acha acha yabona ke mfethu. Khathele mina mfethu ukuphila lempilo. Ukuphana nezoni kanje. Ya mfethu ne? Hayi ngeke. No. No. Awayidlala mfethu kubeka imasidala. Umuntu mfethu uqala kancane khuphuka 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 kade akhuphuke. Yabo. Dala lo ayabonga big boy. Uyayithanda ne? Yangihlazisa mfethu. Ya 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 awukazi mfethu sicabange. Kumele sicabange. Oh, hey, yeah. Oh, yeah. Bengithulela bayadelela, kodwa one day ngizokunyanya ngempela, sazoxophelwa ikhanda mfana wami. Oh, wemfana wami ngobaleka ungabheke emuva, kuye nolako lwafika nohamba nema. Sawulele mfuleni, sawulele mfuleni, sawulele mfuleni. Oh, wemfana wami ngobaleka ungabheke emuva, kuye nolako lwafika nohamba nema. Busy brother. Ya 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 ya. Eh niyajima la madoda. Hayi, nginibona ngijima kampela. Hey Machethi, asiphume eJozi. Ufuna ukuzojima la. Hey Machethi, aniyazi eJozi? Ya, ngiyakwazi eJozi. Yes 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 yes. Insiphe engaka. Ayajima la madoda. Ayeke King Boy, awuzozwa le. Uzosijima kanjani izinsizwa? Ah, plus lezi zinto ezincane. Akanyiwa la. Ayikhona mfethu ayekho. Pashoa. Wesithandwa sami we, thina satholana emlanjeni we. Wesithandwa sami we, mina nawe solana emlanjeni we. Wedali wami we, satholana emlanjeni we. Bebambo lami we, mina nawe satholana emlanjeni we. Basazophela umoya, phela umoya, phela umoya. Izitha zami zizophela umoya, phela umoya, phela umoya, yeah. Ngake ngayikhokhela imoto we, ngibheke emasweni nawe, nawe we. Smoking on a beautiful day. I cannot wait, I cannot wait, see them more. We hold it down, bathile kaphuli yenza more. Angifuna Angisakwazi, wabukeka ungekho right. Usunjani manje ngagcina ugula, sikhathazekile ngakho. Ifoni, awuzamufonela ugogo ngokushesha. Hello? Zanele. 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 Hello. Akekho njengawe, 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 akekho njengawe. Hallelujah, hallelujah. Muhle uJehova bazalwane nangalesikhathi. Bazalwane, kufikile ke endlebeni zami ukuthi ke la ekhaya kuhlasela umkhuhlane. Bazalwane, sihlangene ke phakathi kwalomndeni wala ekhaya. Ngizale nje nami ke ukuzoniduduza egameni lika Jesu. Amen. Amen. Kodwa nje ngizoniqinisa idolo ukuthi ke kuJehova akukho okungenzeki. Alibonge igama lenkosi. Amen. Kafushane ke bazalwane, ngizocela nje siphuthume lapha encwadini engcwele ezosigqugquzela isinikeze ithemba ngempilo kaZanele. Ayibonge igama lenkosi. Sizophuthuma ke sithole amazwi asho uNkulunkulu ke lana ke ngokuka Johane chapter 14 verse 14. Ithi le incwadi mangabe siyifunda, uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Alibongwe igama lenkosi. Ngakho ke mndeni wakaShamase mangabe isho njalo incwadi ithi celani nimnxuse uJehova ukuba asize aphilise nawo lo mzimba. Njengoba ubuthakathaka nje akekho ojabulayo ukuthi ke uZanele ubuthakathaka. Siyamazi, siyamazi ehamba inkonzo, siyamazi eyivolunteer khona lapha enkonzweni. So bazalwane, kusemthandazweni wami, kusemnxusweni wami ukuthi ke uNkulunkulu amupha amandla alulayo. Zanele mntanami, funa umbuso kaJehova usanokutholakala. Ngiyakhumbula kodwa esikoleni. Ngikhumbula kahle. Ngisakufuna ungibhaqela. Ah, suqalile ke. Uthanda ungikhumbuza le nto indaba. Cha phela ungicasule indlela engikufuna ngayo kodwa wena ungacela ngami. Ngizokwenza njani ngoba phela kwangakakuthandi. Wawusathe nteni? Angazi nami kwenzakalani. Dobhayizazi. Hayi futhi ngingasho ngikuvumelele buka manje silapha. Sindawonye sowu2. Bebe. Mina lapha ngangikucabanga inhlobo. Sithando sami. Yebo. Ngikuthanda. Nami ngikuthanda sithando sami. Kakhulu. Wena no mamazi. Azishanda phaya manje nje kanjani? Yabo ngizongithakazelela kanjani? Ah, oh, nje lapha gama hleze ngikubiza ngawo and lapho ngisho ukuthi mangifika ekhaya ngithi le ngane ngiyayifuna. Ukuthi iyangifuna noma ngifuna ngingahlangana. Oh, sithando sami kodwa manje phela sengowakho, sengifuna konke okushona. It's okay. Kuzofanele ukuthi ngihambe ngekhaya. Uyabona ke manje. Kufanele ngenze njani? Sengizama ukuthi uyakwazi nje abazali bami mina. Yabona into yakuhlala ekhaya. Ah, mina bebe kumele ngikuthathe phela ngifuna ukuba nawe impilo yami yonke nje sithando sami. Shuthi uma ungenza njalo ke. Yebo. Ngawo wakho ngihlezi ngiseduze kwakho. Okay. All right, bebe. Okay. Sisi. Boy. Hey, khumbule Jozi mfana. Hey. Imali mina mfethu. Ngihlezi la njalo sojima nje. Ya le. Hey, ngikule nakade mfana. Awu, sokumbobhuti. Mfethu awazi nini sakubhenyela la. Sajima la mfethu. Ayi wena, uma wena ukuqhamuka amahaha la. Kezosiza bethu ukuthi vele sibizwe baba lekhaya mfethu. Noma sefike la kuzoba mnandi ne. Mfethu, phaza manje. Hayi, impela sengiyabheda. Ayi. Oh. Sithando sami. Ngiyaphela. Uyabona ukuthi umhlaba uthi muhle kanjani? Ngiyabona. Ngathi wena. Hello wethu. Ngiyakuthanda zamama. Ngizokubulala. Ngifuna Sekwenzalani la? Hayi bras, ubezidlule. Etheka mfana, mfana, mfana azonginceza. Mama, yakusona sami. Ngithole ifoni ne? Thanda. Hayi ke mama, sesiwuqedile umsebenzi. Sesiphothule konke mama. Umntwana ngeke saba nenkinga mama. Sekuyisikhathi ke manje sokuthi kumele nikhanyise mama. So imali yami kuzoba 5,000 mama. Ndodana. Ma? Awungihambele uye la eKarimeleni. Yazi angisazi nami le mali ngiyibekephi kodwa khona imali ewu-5000 engiyishuthekile lapho uze nayo la. 5000? Yebo. Hayi 500 ma. Hey, ungena ufuna ngithini kanti? Yo. Yini? Hamba. Hawu. Oh, all right. Ngiright. Ungibonini? Phela seThekwini, varsity, glitz and glam. Angisajahanga ke nami ukuya ha. Uright kodwa Yeah. Ngizwile ukuthi awukho right. Indaba kwenze njani? Yazi usuzwe phi ke? Yazi nawe indaba ihlali phansi. Yini okwenzakalani? Indaba yami ayichazile. Usho ukuthini? Yazi nje ngivela ngibona. Hayibo. Hayibo. Hayibo, ngani? Uright. Uright. Ngani? Hey bafethu, re tlo kopa tshwarelo la bafethu ya bona. Re sa tsebe rona bafethu le phusha sone mona talo ya bona. Ya mara kopa tshwarelo batho rona bafethu go tloha kwa Joburg ntle ya bona. So ne re sa etse ntho ya bona di tsamaya jwang ya ntho. Mara rona bafethu re phushang kantine ya ntho. So re kopa tshwarelo for that bafethu ya bona. Ah mfethu ayikho inkinga mfethu wonke umuntu uyawenza amaphutha phela. Halala halala sikhopho sakhe. Awu ncanisi. Re kaofela bafethu, re kaofela bafethu. Mama ngisathanda ukubona uMazethe nje sengikhumbula ukuhubhana nentwana yami sithethisane sihubhana indlu yonke. Cha kona nami hayi. Sekubuka ngenye indlela. Ungathi impela uya ngokuya uyaqhubeka. Manje ke ngihamba ngazi ukuthi sizoqalaphi. Angazi. Cha kodwa mama silandelene imiyalo yamfundisi singakhathali ukukhuleka uthe singayekeli ukukhuleka. Awu kuzoba right sizoba right yazontwana. Hayi kade ngiguqa phela sengimdala namadola sebuhlungu ngilongiguqa ngiguqa into engayindawo. Sike sana kulo baba osinika amanzi kuyafana ngeke uma zethu uqhubeka uyancunceka kunje hayi ngeke ngikhathele. Awubeke omunye umbono mhlawumbe uzoyithola indawo ayengikhathela hayibo hayi. Mama inkinga yami ukuthi ma angizwani nalezi zinto zozangoma amadlozi wathi wathi angibhiliveli kulokho ma. Khona isangoma engisaziyo le phezulu ukuze intwana emzoba right somisa khona kodwa ma angibhiliveli kuleyo nto. Angizwanga. Angizwanga mina. Usahlala la uthi awubelieve lapho, usahlala la kulendlu ngaphansi kwalolu phahla lwami uthi awubelieve. La ekhaya asikaze singawathetha amadlozi, siyawathetha. Wena kusho ukuthi uzosho mase ukwakho uthi awubelieve lapho. Hayi la okwamanje sakhuluma ngomazethi. Ah ma somiyesa sangomeni. Sikuphi? Khona sangoma engisaziyo sale phezulu. Okay, uwaze kanjani sangoma ukuthi sikhona? Ma kusabalulekanga lokho, ngicela usenze lento le kusheshe ma because angiyithandi. Okay, kulungile ngiyakuzwa mfana wami ngoba nami ngixakekile impela. Hayi sohamba. Ngifuna sinqume usuku ke. Sithatha umazethi, nemali ayisekho la ekhaya. Yo, kunzima. Ngoba phela kufunakala imoto, ngeke ngikwazi nami ukumthatha ngedwa. Usemdala umzanele uyasinda. Ufuna sambe sonke njengomndeni. Ngizobe ngikhona nami futhi. Uzobe ukhona. Angithi wena ubaba la ekhaya. Yo, ubambe ubaba la ekhaya uzobe ukhona. Sithando sami. Yeah, my love. Yabona nje namhlanje ukuthi sinise kanjani ngale outfit ethu. Uyazi nje nawe ukuthi sibenza njani la elokishini yabo. Hayi. Mase sibangena ngale, so ngibatshengisa ngempela phela ukuthi wena ngowami, sidalelwene. Kumele baze kule ndawo. Hayi bo nje ungazi. Hayi. Yeah baby. Yabo mfana nalezi izingane lento ezenza kuthina izombe zisijwayela kabi lezi. Yabona ave zingicasulile izintwana kodwa ubona ukuthi ngizenze njani. Hayi besingayazi. Angidlali ngiyindoda. Besingayazi into ezenzayo. Bekusenazi lezi zintwana. Yes madoda. Namhlanje ngize ngaleyo mpahla ne? No way, kusuko sizoxolisa baba. Oh nizoxolisa izobe nicabanga ukuthi nenzani? Eish uncle sosixolile ukuthi nami ngisema ngiqhamuke khona ngabona ukuthi sister ngasuke ngahala. Hayibo. Hayibo. Esenza ngayo ngikhalisa ukuthi uthathe ifoni yami. Mfowethu ubuya phambili mfowethu. Unamathuba kakhulu ubuyadlale kakhulu ngicela ngingamthathi. Oh manje mina ngibona ukuthi sogogo bengidlale ngathi. No, so ingakho soxolisa. Siyaxolisa siyaxolisa kakhulu. Naye umile kahle namabra. Hayi wena yebo lelo mfana uyakujwayela ne? Uyakujwayela umfana. Uthula zalo uthula mfowethu. Kusebafana bami. Ngathi angiyazi into enizelelana. Kusebafana. Ake nginitshele indaba eningayazi nabo. Yabo lento eniyenza izolo. Aphinde niyenze nangelinye ilanga. Yazi kube ngomunye umuntu, kube le nje ngiqashulile le. Uve ngayibulala straight. Uyanqunywa vele le. Kodwa ngoba vele ngingumuntu okholwayo yabo. Ngimdede. Namanje ngizonixolela futhi ngoba vele ngiyakholwa. Hayi dlikhiyela. Aphinde niyenze leyo nto bafuna bona. Ningazojwayela ne. Hayi vayani bafana. Engiyawexola udaba hambani la. Yini uyakhalela. Ngeza ngijwayela izintwana. Ezingane ezincane. Kon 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 kon. Yena. Sanibonani. Hawu, hawu, kodwa Nkosi yami. Kwizawa. Niphumaphi? Kodwa Jesu, baleka hayibo. Uzobona kangaka. Hayibo. Hayibo. Ngikho ngokholwa kwamehlo wami. Hayibo. Niphumaphi? Siphuma hlala khona sisi. Hayibo. Hayibo. Hayi yakholwa ke mina. Hayi Nkosi yami. Hayi naze nangehlula ngikhathazwe yinina. Usho kanje? Ngicela ngisho ukuyigeza. Makoti sekakhona manje baba. Le bafu uyeza maduze. Cha, ngcono bafu. Ubani lo? Undodana wami phela lona. Usumdala kangaka? Ah, usekhulile. Hayibo, usufunda uba asengifuna grade 10. Yo, hayi Jesu. Beke ngisabona nje ngihlangana nawe endleleni. Sekuseduze phambi. Kodwa mntakabhuti, uyaphila? Yebo. Ngoba ufana naye. Uve ukhumbuze yena. Yo, usuwenzani manje? Cha, kwamanje bengisaphumulile anti la endlini uma udinga isandla, uma zethi naye akekho right, sihlalelele nje. So imina oba active la endlini. Eh Nkosi yami, kunzima. Eh, kodwa kusho ke nje ukuthi uyagula. Hawu, sikuza wami. Hawu indaba zikazanele nje. Azisakhuluma la ekhaya uyagula akekho angazi angikwazi ukuyichaza indaba kazanele. Hayi bosisi. Ngishona ngala, ngishona ngala. Ngisho nayizolo besihambile nondodana. Kumanje ulele. Ayi sicela ukuthi siyombheka ekamera lizofika uyibonela ngoba uyagula ngempela. Ingakho nje sisangelela endlini. Mhlambe ke nje usufikile ke ayi umehluko uzoba khona umntakabhuti. Nkosi yami. Okusala. Siletha abafethu abasha lana. Wahamba noGhost la noZola. Ghost first noZola uKing lo bafethu. Now uMabukhalo lana bamashisa staff bafethu. Phume Jones. Bukane majita. Akhona lokhuna besigeleza naye. Ugula blind first. Yabo. Manje bengifisa ukuthi sihambe somcheck. Mingekho inkinga kulokho. Ya mfethu umqondo lo yabo. Njengoba nathi bafethu sesikhona sikayenzani sonke le ukuthi sihambeni sonke siyombona lo crew yabo. Njengamajitha kumele sihambe sonke yabo lonto bafethu. Asinankinga thina. Yabo asihambeni sonke majitha. Eyi umntakabhodi Nkosi yami sanele. Ah kodwa Nkosi yami sanele umntakabhodi. Ah kodwa Nkosi yami. Oh. Ah kodwa Nkosi umntakabhodi. Ah kodwa Nkosi yami. Bekwenze njani sisi? Angazi kunjena nje. Sesiphila lempilo. Isizwa kuba khona kwami. Bandodana uba akekho hawu. Okwami nje ngaba kusaphathwa. Cha kodwa Nkosi yami. Hayi angazi nampela. Mhlawumbe ngokufika kwakho. Ey, umehluko uzoba khona. Kunzima kona. Ngoba phela nobhuti wakho wahamba singazelele. Kunje. Ake sithandazeni. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba nangu umntwana wakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Mbiyele Nkosi umuphe impilo entsha egameni likaJesu. Amen. Awu meu irmão. Awu. Eu também você. Ah, tá bem. Ai, bom coisa da cara. Ai, coisa boa gente então. Ai, ai, tá boa ikhuluma bo. Shasho. Sithando sami. Sithando sami. Yeah, baby. Yazi kunento ekumele ngitshele wena. Awu, ngiyabona baba ubuka kungekho right kwenze njani? Angizizwa kahle. Ahekho. Siyakhuluma nje baby, kwenze njani? Khuluma nami. Ngisola ngathi ngikholelwa. Hawu baby, phela indaba ezimnandi lezi. Hey, ay, badlo ubenya shawukosi. Shabathi lona washutshombela nemfana sabhadlo zida. Ebhadeni la usha. Ay, manje yini wena sithando sami ukujabulisa kangaka? Baby, phela indaba ezimnandi lezo. Kumnandi kanjani mina ekhaya ngixoshiwe? Hayi baby, khumbula nje sithando sami sayikhuluma leyo nto la nje. Saxoxa, sangaqeda kodwa lokho waxoxa ukwenzanga. Baby uzosalakwa. Uma kuthi uyafuna ngiyigcine le ngane kuzofanele ukuthi uhambe ekhaya. Awu, into elula kabi leyo. Ngiyothumela nje omalume. Khululeka mabhebeze yezwa. Eke kulungile ke ngisazocabanga kodwa ngalento. Okwamanje ngisahamba. Awu baby. Awu mamazi. Hey! Ndodakazi wami, kunefilimu yami engikubonayo. Kunefilimu yami engikubuzela umndeni wakwaShamase. Akungilandise. Washona kanjani baba wakho? Ngoba ngibona kunendoda la engasekho kulomhlaba kodwa siphila kobandayo. Kahle kahle makhosi ubaba wafa ngengozi yemoto. Hayi! Asazi ukuthi imoto yamshayiselaphi ngoba sambone ngasabuya ekhaya. Sasamthola emakhazeni esengasekho emanxebanxeba okhombisa ukuthi ubisengozini. Hey! Uyabona ndodakazi, ubaba wakho wafela le kaNongoma uma udlule ekhaya elikhulu unyuka ngomgwaqo le phezulu ekhoneni ejikeni. Wayekade eyophuza kusamponjwana. Uthe mebuya lapho ethi uzama ukwela umgwaqo wasethathwa imoto lapho-ke. Ilapho umphefumulo wakhe owaphelela khona. Hey! Okubuhlungu kakhulu okuzokwenzeka. Hey! Hayi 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 hayi. Hey! Oh, makhosi amakhulu, inhlohle enkulu. Kunefeli imnyama eligubuzele umuzi kaShamase. Umntwana wakho logulayo. Umkhulu wakho uhleli kuyena. Hayi ngoba egula. Ubaba wakho ungizwe kahle. Umkhulu wayo, ubaba wakho lokuzalayo. Uyena ohleli phezulu kwalengane. Akathokozile la khona, akakuthola ukuphumula. Umoya wakho uzulazula entabeni. Uyagodola. Uzulazula esigangeni. Awu Nkosi. Manje usenolaka, usefike enganeni njalo mayelele busuku ayicindezele. Oh, oh kodwa Nkosi. Uma ukuthi lento anisukumele, uzohamba umphefumulo walengane. Nkosi. Kwakuyena ubaba wakho lo wathatha umfowenu. Uzomela ukuthi nihambe niye emakhaya niyokwenza umsebenzi ukuze abuyiswe ubaba. Nikwenze ngokuphuthuma lokho, ngoba uma ningakwenzi lokho ingane izohamba. Nengane izohamba ke ngokunjalo uma kuthi aniye emakhaya niyolungisa lokho kufanele nikulungise. Kuzomela ukuthi niphuthume ningathathi isikhathi eside. Hey! Siyabonga baba, siyabonga indlela enkulu. Hey, siyabonga baba. Hey! Hey! Kuzomela niphuthume ekhaya. Ukuze nisheshe niwulungise umcimbi lo. Kunento engizoyinikeza ingane njengamanje ukuze ningathi ningakayi emakhaya ibithibazisa igeza ngayo. Nigeze ngayo ingane, nigeze kathathu ngelanga ukuze leli thunzi elimnyama elisibakela umntwana lingabe lisabuya. Lihambele kude athi noma eqhamuka umkhulu kodwa angabe sasondela enganeni ngoba umphefumulo wengane uzohamba nizoyeswela lengane. Uma kuthi aninzi nje kuba ngisho. Hey! Thwasa. Uhlanganisele lapho. Uhlaza ufake nempepho kancane bese ufaka nomlotha kancane. Sithando sami. Yebo. Ya, yazi ngike ngacabanga la. Ngathi nje kufanele nje uhlele nje usuku bese ngitshela sihambe nje. Ufuna nje siye kudokotela. Siyothi ukucheck umfana wami ukuthi uhleli kanjani lapha. Hey boss, wazi ngani mfana? Mina ngiyakwazi lokho sithando sami. Uyabona ekhaya. Uma sishaya nje shawuqondile nje yazi kahle ukuthi la shaya insizwa nje straight. Yeah. Kulungile uma kusho wena sizohamba soyibona indlela ifaka. Yeah, mina ngilinda wena yonke into nje sengiyilungisile, ku right yonke into. Umuntu nje ngimlindile wena kuphela. Utsho kanjani? Shuthi mina sengiyozwa ukuthi senza kanjani. Ngizokwenza sure ukuthi ngiyakwazisa nami baba. Bese siyahamba. Sihamba sonke. So babili. Ayi sobathathu, sobathathu. Khona uzoyibonela ikhahlela. Ngifuna ukuyobona nje umfana edlasela kancane kwisikenda phana ukuthi khahlela khahlela. Phela umfana umfuna uyabona efane nami yabo. Uthi shaye nje umzwilili manje. Yabona. Nehamba ingane izobushaya kanjani? Hawu baby. Ifuzo bani kathi? Kade kulungile ngoba ufunze wisi. Yeah, kunjalo. Sihambe soyithuka. Sithibeleke. Cha ngajabula isithando sami masingagcina sikwazile ukwenza yonke. Kakhulu nje. Nje sambe sincobeleke naye. Kwazeke nje ukuthi yethu le ngane. Futhi nje akekho wesithathu. Ngiyajabula ukuthi Alright, baby. King mfethu wadlala ngamboy. Buka mfethu sinjani manje. Wathi asidayisa inkantini buka manje sinalutho. Bo. Angisho yazi lapha elifini mfethu ukuthi ufuna ukuthi uyiplan into mfethu ithi nini phinde uposo yabo. Nini nini mfethu siplana nini nini. Ngoba mfethu neplan enkantini iqhamuke nawo buka manje sinjani. Mfethu jonga manje elifini mfethu jonga. Ungayiphanda into iflop phinde uyiphande phinde iflop phinde uyiphande phinde iflop kodwa kufuneka uyawenze mshana ama plan B and C out yabo khona lapho uzopopa khona. Eyona King mfethu awasebenza ama plan akho. Buka mfethu lenkantini alihambanga. Umuntu ubhizi ulele mfethu kubhedile Natal. Okay it's fine masiphinde leJozi. Awusiyafundani mfethu eJozi mfethu. Ah siyopopa mpintshama. Jonga ndidonse ufresh la. Yakhumbula manje la kade betho ofudidi la. Donse ufresh mfethu la. Umjita uyatsho ukuthi masiphindele la mfethu. Xa sifika nje siyapopa. Nangoke no fresh. Ngembamba mfethu fresh. Yeah. Mfethu abo mfethu fresh. Iskima ahamba naso mfethu siphatha inhlokohlelo. Thina sinayo. Thina sophatha. Nayi. Nayi into. Mina ngafika la siyapopa. Mfethu kusakhona izinto lezandla. Mfethu nayi into. Ah King mfethu. Nayi into. Yabo mfethu. And xa sifika pha ku fresh uzozama nawe. Hayi ngamazi nje. Uzozama izinto. Ya. Ah mfethu asibalule. Yabo. Masiphinde eJozi awutha. Ayi kodwa King angikuthembi mfethu. Ayi kodwa King ngeke. Hayi tsamaye. Ayi kodwa ngikuthembi King mfethu. Elenkathi iFacebook animashaya. No man, into esenaTal iyeke hlehlela. Hayi mosho kanjalo King mfethu akulungile. Yeah, even nakusasa mpintshama, kusasa sibangene boy. Masivaye mfethu. Ayi kodwa King. Ngicela ngawe mnganami. Nawu mrototo. Nawu mrototo. Ayi baceba abantu, baceba abantu, baceba abantu mfethu. Imakwabo. Yeah. Izulu lezandla. Awa. Ah wona ka sifethe mfethu. Ushiwe intandane. Ah mfethu into zihlangene. Ushiwe intandane. Ah mfethu into zihlangene. Ah King boy. Ey. Hawa. Sithando sami. Yeah baby. Yazi ngike ngahlala nje ngacabanga nje ngathi nje uma nje umfana wami engazalwa nje wena usahlala phana kini. Kungaba njani nje ngoba into engike ngayicabanga nje ukuthi nje ngiyokhokha kini ngikuthathe nje ubuye uzohlala ekhaya full time. Kunenkinga. Ngithi sithando sami kunento efuna ngikutshela yona ngikutshela ngayona. Yazi labazali engihlala nabo ngibadinga empilweni yami. Manje wena njengoba ucabanga ukuya ekhaya, shuthi konke okwami kuyodliwa yibona. Labazali bona babulala umndeni wami. Kwamina bangiblackmaila bathi mina bazongibulala mina ngatshela amaphoyisa. Sithando sami. Kwazi. Angifuni ukwazi mina babe. Ukuthi uma ngiyokhokha laphana kunini angikhokheli bona labo bantu futhi anginankinga nabo kodwa mina into engiyifunayo ukuthi mina nawe nomfana wethu sizohlala ndawonye sibe ndawonye sihlale siphelele impilo e-right ezalele la ekhaya mfana wami. Ngiyazi babe kodwa ziyavuka inhlungu nengane yethu izofika kulolu sizi. Ngiyakuthanda sithando sami. Sithando sami ngizenzela wena konke. Ngikwazi ngisho ukwenza le ndlela engikhathele ngayo. Hayibo. Hayibo. Sahamba hayi. Hayi hayi hayi. Hey, Zanele phela usungconywana manje. Awusize ayikho inkinga manje. Vele sengi-right. Hayibo emqondwana. Hayi mngani bese ngikhumbule ona. Iwakusabandike nalana. Yeah. All right mama. Yeah, right. Ngiyakubona yazi usuthole nalama hips laba ngingasawaqondi kahle. Siyamsukela ke manje awu. Angisatholi ngisho ihug ke kodwa. Awu. Awu. Oh mngani yazi ukuthi mina into engiyijulela yini? Uhambile naye emakhaya nomndeni. Impilo ihamba kahle, awusaphuphi kabi. Uright nje ungiyakubona usugene ngisho iweight nama hips. And uyangibona nje na ukuthi ngiyarayithi. Usugene ngisho iweight mngani. Awusiyamsukela ke manje. Nama-hips-nyana. Usudlala ngami kodwa ke yabona ke nathi kuyabana. Ake sihambe la ave kubanda oh. Ngelinye ilanga ndoze ngifike ungabuzanga. Ngelinye ilanga ndoze ngifike ungaqondanga. Indlela kodwa nempilo yami inamahlande nyuka ngicabanga ikusasa lami. This is my life and yeah. Kodwa Hey kwaze kwabhora. Hey mntanami akusayazi. Nje ukuthi ngithinte. Hey, Thibo, boy. Hamba kahle boy. Hayi, ukheni konke boy. Hey, umuntu awusakwazi. Elikuphethe kahle kabi, bakuphethe kahle ngalapho mntanami. Awudazo. Azo, ngikwazi unjalo-ke wena mfethu. Hey, kumele ushayise kodwa ngapha yabo lona. Azo boy, manje ucabanga ushayisana ngala mfethu. Awu. Awu plus usondele manje December. Correct ke boy ne? Correct. Ya, hey izobuya intwana manje. Thule kakhulu manje. Hawu kodwa squeeze wami. Ube wayila vele ke nje ufike kwakho kube isibusiso kumina. Isibusiso sakhe. Ngoba naku ufike kushuthi ufike neno angazi nobani wasindisa ingane. Buka uzalela usemuhle. Usewa nokuhleka. Uyazi ukuthi idlozala la ikhali strong kanjani. Ngithathe le entabeni zaseGoli lazokuletha la. La vele ngingazi lutho. Hayibo. Hey wena ufika kwakho mfana. Hayibo fane hen webani. Hayibo mfana. Mana. Mana. Hayi suka bo. Njalo usaqangena manje. Ufana nse nobhuti ayisihlupha. Hayi suka. Hayibo. Zulu liyaduma, ngiyakhumbula, ngoba indlela ongiphatha ngayo iyangincumisa. Nsuku ziyakhula, uma bengibona ngama nawe bathi khuphuka.